Impi engoma yanedlola abafana Impi engoma yanedlola Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Emva kokusabalala kwezithombe zothile oyibiza ngoKing Paint laphana einkundleni zokuxhumana, abantu sebebe nembono yahlukahlukene mayelana nalomfowethu lona. Kanti ke noMacengwane laphana umlando vokamchunu laphana usephawulile mayelana nalolu daba lolu. Manje kuba siqhubekele phambili imbukelo othandekayo. Ake uze ukuthi uMacengwane yena uphawule wathini mayelana nalolu daba. Ngalo kuyifota nje yonke lento bafethu sohlanyelwa yizo phela akuhlanya abambalwa please sahlanye sonke please ake uma nje nawe umkake ume ake uma kokempela nje nawe inqondo yakho mayisebenza nje bafethu musani lokhu uzandelela abantu sebeyaguda bahlanyiswe yilohulumeni ngoba fanele endlini basihlanye. Abanye babalandeli bavumelana noMacengwane lana ukuthi ngazi ukuthi ngempela abantu njengamanje sebethwebulekile ilockdown ngempela isibathwebulile yabathwebula ingqondo zabo abantu abasakwazi ukucabanga kahle. Kanti abanye babalandeli bathi uMacengwane wrong ngokwenza njena ngoba lo muntu kungenzeka ukuthi uhluphekile ngoba enza kanjena naye uyizamela nje ukuthi ethole okuya ngasethunjini. Mina ngizofisa ukuzwa uvo lwakho lapha na comment section ukuthi wena ngabe uthini imbukelo othandekayo ngalolu daba lethi. Sakhuluma ngayo uMacengwane lapha na imbukelo othandekayo zimdabukelanga zamqoma ngoba zimthanda imvumane yavunywa naseMelika ngoba ngisho Obama uyivumile. Isiphenduka imimi lapha enkundleni yokuxhumana yaziwa ngoTikTok lapha lokhu kulandela ngenkathi kade kusabalala ivideo yayo lapha engazi ukuthi uMacengwane lapha begeja lapha olimini lasemzini lapha isingisi. Ngaphambi kokuba nabe ngize ngichaze kakhulu umbukelo othandekayo awuyizwele nawe ukuthi ngabe uMacengwane ugeje wathini kahle kule video lena. Ngibese ngithi mina nani ahlanganeni ngokuzayo. Abani kanti bayini bakithi? Why you feel offended if you are not true that thing? Why? Why? Abani kanti bayini bakithi? Why you feel offended if you are not true that thing?